Wow bashana kushubile bashana bathi hlekisana ihlomelene bashana yakhala umdala bashana uthi awu kodwa ndoda nomhobholo akusidedele phela nathi sithi ukuqhwanda siphande ayiziphathi iRamza bashana iqhamuza iqhugela ngento isihamba kanje bashana inyawo bhekene kwazisa ukuthi akhandeka sekuphuthuma bashana kwenzeka lokhu abathi udeformation bashana ethi utakiwe awazi ukuthi mina osekuyipha ngathi mangisuka ngivele ngubophe futhi ngiphinzele ikiti uthi umadala ngiyakubona lokho abantu bazolutha uthi awungeke balutha abantu sengabavala ngo350 ngabe badakiwe phela nabo ngoba phuco 350 laba yakhala umfana omncane phakathi kwabo bashana uthi kodwa madoda anikani ngidedele phela nami ngithi ukuqhwanda ngiphande bathi udakiwe amafinyele sokubizela ungizwe phinde akukho ukubambisana ezweni bashana isazo sholonto bashana basopa lo kau plarum tuqa